Ngibona ithemba lethu isanda nezwe la, ngibona igoli namaphethelo. Baba, niyaphila, mshumayela ungibo? Hayi, siyaphila, siyaphila mfethu, singezwakeli. Hayi, kuhleke sengize ngasho umshumayela ungibo, kodwa sizongasala uzi-introduce-ke, sengase-introduce for abangakwazi. Usushilo nje uthi umshumayela ungiba. Lapha eGoli ngisesanda nezwe. Umshumayela umkhabela. Bye. Lapha ke emhlanganweni kaJuly besihlezi nje, uNkulunkulu usipha amandla. Saba lapha, samkhonza ngayo yonke indlela, samkhonza ngemphefumulo wethu, samkhonza nangenyama ukuya komsinela. Senza zonke izinto ongazicabanga uJehova abezibiza. Sesikhulekela ke manje ukuthi ke izibusiso ekade siyithola esipha zona sihambe nazo, kungasali noma nasinye endleleni. Hayi, senethini manje ke eGoli uma sifika kuthekane eGoli, abantu bam ngenye imini ushembe menikhumbula nimlungele nithi menikhumbula nje. Siyaviva, wake wayibona iminyovu? Iminyovu, abanye ke bathi ziyimivi. Siyaviva nje, sinazimi ngomumo. Sekuyobizwa nje. Uma liphuma nje izwi, hawu. Hawu. Selobe liphumela kithi impela, vele silindile, silinde ngayo yonke indlela. Ah, kusho nje ushembe menikhumbula niyobe vele nani senimlindele. Hawu, hawu, hawu. Hawu, Akujiki. Hawu, siyabonga. Okokugcina, ngicela ithi inike lakho, ngibona inkosi unyazenza izinto ezinhle kakhulu. Isifundisa ukuthi kuyasetshenzwa, be ububona izibambele yona, ihlola umuzi left, right and center, futhi iyafundisa nenkonzo yokuthethelela, yabona nengichaza okuningi, kodwa ke sifundeni thina kulo July kwinkosi yamaNazaretha? Uyabona, Nhlanhluthi, kulo July lona ube ingqophamlando. Awukho uJuly owake waba nje. Siyawuqala ukuthi uNkulunkulu uphume yena siqu sakhe azibhekele umuzi, ube senza ke nengqophamlando, wakha indlu yesonto. Uma seyakhile lendlu yesonto, uthi lendlu eyesonto kuzongena khona u14, kungena khona O23, o25. 25 nezinkonzo. Indlu manje na okuzoba ezothi uma kusenza izifungo singene kuyona, kube ingqophamlando ke lokhu emhlabeni wonke jikelele, ebuhleni uNkulunkulu asenzele wona. Ngeke kulande okuningi, kodwa nje ngilanda ubuhle nothando uNkulunkulu abesithande ngalo nasithanda ngalo. Sesiphela thina esifanele sicele ukuthi uthando lomntwana akhuluma ngalo elokuthethelelana, elokuhamba kahle ezindleleni zakhe asicela ukuthi sihambe ngazo. Hayi, siyabonga kakhulu. Indabankulu. Ndabankulu. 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 Ndabankulu.